Sizwe sonke ngibingelele. Kunento emqoka kakhulu engifuna siyikhulume noma siyibheke. Ufohla lobhekane naye otholakala kwinombolo ka-076 026 5726. Sithwaleni madoda. Kunendaba la. Ayikho into emqokwa njengokugeza, ngokuhambisa isikhathi ugeze, uzihlambulule, uzigeze. Abantu abafani, imisamo yabo futhi ayifani. Ukhona umuntu olungelwe izinto zakhe ngokuthi bahambe bayomgeza emfuleni. Ukhona umuntu olungelwe izinto zakhe ngokuthi bahambe ayogeza khona esigodlweni emzini womelaphi wakhe akholelwa kuye noma loyo osuka amsiza. Kodwa bafowethu, geza uvule izinto zakho. Kunezinto eziyizibopho mihla namalanga ezihlezi zicushelwe wena ngoba yonke iprogress empilweni oyenzayo noma imizamo yezinto ozizamako kunomuntu ohlezi behind asemva kwakho afuna ukwenza ngayo yonke indlela ukuthi akudicilele phansi imizamo yakho noma kwenza ugcine sowuvilapha ukuqhubekela phambili nelikusasa lakho. Abanye bakukhulume kabi, bakunyathe, bakuhlebe, bafuna uluze ifocus kulento oyenzako. U-end up ungasaqhubeki kuya phambili. Ngalokho ke abanye abagcini ngomlomo bayakhambela baye kubathakathi bayolanda imithi, balanda into eziyizichitho only to find out ukuthi kwalento enibangayo ayina meaning noma ayinasisindo. Omunye usefela umsebenzi, kwakulo msebenzi akayifakanga yena, wafakwa iapproval yezifundo zakhe ukuthi ukufanele ukuba kule position noma ukungena kulesa sikhundla. Kodwa njengamanje ubuthonga kasabazi. Kunezinto ezimhluphayo, kunephunga elimnukelayo, kunokugula ahamba nakho emzimbeni. Abanye azathi umuntu nginekhanda mina lami. Ukuyizwa lento athi umuntu unekhanda lakhe elimhluphako lina 4 years, lina 3 years la ngiphatha. Sengihamba odokotela ngihambe in alilungiseki. Ayikho into kanjalo. Ayikho into kanjalo. Nina niyaloywa nina. Akumile futhi ukusebenza komuthi. Musani ukuvumela ezinye izinto zinigcone umqondo nize nigcine nikhohlwa ukuthi umuthi ukhona okwangempela. 0648473110 noma 076 026 5726. Inamba leyo umkhulu ufohla atholakala kuyona isigodlo sinye kwaMhlaba uyalingana. Abantu abaphile, lungisa izinto zakho, ulungise impilo yakho, ushintshe umsebenzi, ungene kumsebenzi oyiphupho lakho, wendlulele phambili ngokwesigaba. Ngeke kuze kwenzeke lokho ungageziwe. Uyadinga ukugezwa, uyadinga ukuhlanjululwa, uyalidinga ibhavu, kuvuleka amaphupho, kushintshe lento oyiphuphayo. Ungabe lokhu njalo waphupha udla kahle wena, mhlolo.